Ithi angiphangisa ngoba nesikhathi sambile. Ngingachithi isikhathi. Umfundisi Khathi ke lo thembelela kumakhutha eSouth Coast. Ngizogijima bantwana basephameni. Ngingasabingelelanga umndeni wakambatha na nehlobo ekhona nebandla lonke lemana saNkulunkulu. Ngizalwa isangoma. Esizalwa isangoma. Ngingumfana nje omncane, ngiyangona nje abantu bakambatha nabantu bakule ndawo. Kodwa ngishayekile ngaphambi komfike la. Kubalekile ukuthi umuntu uma unezibazi umtshele ukuthi ngengozi noma engasayiboni sezivalwe uNkulunkulu. Kodwa azi ukuthi wake washayeka unengozi esingexwantwana. Ngizogijima nje kungashonela ngama sekuthiwa sikhuluma ngalezi ndaba. Ngithaya ngizalwa isangoma. Sona futhi sizalwa isangoma. Ithi uNkulunkulu ningaphendukeli kwabanamadlozi nabantwana bami. Ningavumi ukuba ngcoliswe yibo ngoba mina nginguJehova uNkulunkulu wenu. Uthi ningavumi ukuthi ngcoliswe yibo, ningavumi ukungcoliswa yibo. Andalana lapho. Ngoba banjani? Bangcolile. Athi ku Levi 26 Levi 20 verse 26 to 27 noma ngithi 27 verse athi owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi bobulawa nokubulawa igazi labo libuzwe phezukwabo. Babulawalani ukuthi bangcolile, abalungile. Kukhona incwadi yezaga noma ngasakhumbule kahle la uSolomon ethi kukhona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kanti isiphetho sayo singukufa. Ayikho into exaka abantu abamnyama emhlabeni njengokukhohliswa ngendlela ezibonakala zizinhle. Njengade esho umfundisi manje ukuthi labantu bobumnyama uma beza kuwe bezokushela bakushela ngendlela ukuthi ubone ngathi kuhle kanti isiphetho salobo buhle ukufa. Mina ngifele ubaba ngina 15. Kunezingane zafelwa ngabazali zingaphansi kwaleminyaka engishoyo. Ezinyane zizalwe sezingenabo oyise. Kuthe seyizele kwashona onina zingagulile. Ngenxa yani? Ngenxa yomsamo. Umsamo mina ungenza intandane. Kunamadoda amadala zimpunga sethi aseno baba asakwazi ukuya bathi baba kukuthi mina namhlanje ngizimele. Mina efanele ngidecide ukuthi ngenza njani. Sizoxwayisa abantu ukuthi umsamo ungukufa. Noma bangawuthanda abantu umsamo kodwa umsamo ungukufa uyindlela noma ungabuke kumuhle kodwa uyindlela ebheke ekubhujisweni. uNkulunkulu ohlabela abanye uNkulunkulu ngaphandle kwami uyobhujiswa nokubhujiswa. Ngathi ngitshela omunye lolo verse wathi njengoba ngiphila njengobhubhanini ana nje ngibhubhile kodwa ufelwe. Kwathi ekhaya noma ngangimncane kodwa ngiyakhumbula kuhlatshiwe kwasuka obaba eThekwini emsebenzini beza ekhaya ngoba kuhlatshiwe singakabi ngamaNazaretha siseyizayoni. Nginebazi zokuyona ngibona. Kwaba kuhle kuyisabatha kwenza umsebenzi ngesabatha lika Jehova. Ngoba le genge yasemsamo ayinendaba nesabatha. Ayinendaba nomthetho kaNkulunkulu kodwa inendaba nomthetho wayo. Kodwa futhi umthetho ongakusiza ngalutho wena oyinakekelayo ngoba ugcina ufile uyesihogweni futhi emva kwalokho.
kuthe seqediwe ukudla sekumnandi obaba basebethi bephinde emsebenzini babeqashe itekisi elibovu isikwele ngikhulele emkhomazi mina owenziwe lapho lo msebenzi bathe baqoqana bonke kwathiwa sesiphindele emsebenzini kuyisonto baqoqana bahamba baphindele emsebenzini ithena kafika esiphingo isesembokotweni yarola nabo bafa abanye balimala babazingqaqa kodwa kade kudliwa izolo kumnandi khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kanti isiphetho saso ngukufa ubaba ophakathi wafela lapho into ebuhlungu ngalento ngesikhathi ukuyona awuboni ubungozi bayo kodwa idinga ukuthi uhlehle usuyibuka lapha uzobona ukuthi usengozini uyazi iyajabulisa lento ngesikhathi wenza umsebenzi uthi uyalele umuntu obonayo uwenze bese kufiwa busophinda ugijima uyoza ukuthi kufika kanjani ngenza umsebenzi abesethi akulunganga khona odiniwe qala phansi wena awuboni ukuthi kunengozi osifaka kuyo uqala phansi ngoba uthethe ukuthi kuzolunga nini lo mama engikhuluma ngaye ongizala engithi uyisangoma uzalwa isangoma washona eyisangoma ngabuza ukuthi liphi idlozi liphi mabunje into ebuhlungu uma usemsamo uthi ma ufa ungaye ezulwini kodwa ufe uyesihogweni uyohlupheka futhi ubuveli wakhe uhlupheke emhlabeni futhi uhlupheka kwakho nqamuke manje ngoba kasingamagwala nayizolo ngishilo ngathi ngifikile libandla ngesamagundana ngibaleka usathane engifuna la manje abantu bahlalele balindele ngoba ukuphi into abayilindile hlele emsamo hayi koze kulunge ngixwayisa njengoba ngithi ngizalwa isangoma esizalwa isangoma ngiyazazi indlela zezangoma uyazi ukuthi uma ubiza isangoma uthi asizobethela kwakho usuke ufaka imkhovu notikoloshe ezoma emasangweni uyazi ukuthi uma ngabe isangoma sesiqedile ukufaka izilwane ezikhaleni zegceke bese siza kuwe manje bese sithi ukhumula ngikufaka inhlanga la uyazi ezonhlanga ukuthi zinamafutha omkhovu namafutha kaTikoloshe namafutha einyoka uthela uNkulunkulu zingcolile izangoma kodwa into ebuhlungu ngezangoma mazinzi zithi ziyakusiza ziyakufihlela azikutsheli recipe yalento ezikunikeza ukuthi uyisebenzise uhleli nje wena uthola mina angidli imbongolo angidli inja mina anginto ukuthi kodwa inyanga iyayithatha inyama enja ikushisele yona iqothi igayibe insizwe besithi ubokhotha kabili kathathu ukhothe ekseni ukhothe emini ukhothe ntambama uzothi hayi sekungcono yazi ngikhothile nje ngempela sekungcono kanti usindiswa inyama enja thina siphila ngomthandazo amen uthe umfundisi iba nomuzi ogadwe ezingilosi hayi imkhovu notikoloshe ngoba imkhovu notikoloshe ifuna ukugcina imithetho yayo le mithetho ezothi uma usuhleke ukugcina ibisenjani ikushaya inyanga mayifika kwakho ikaqeda ibethela yasekushaya inhlanga isikufakile izilwane emzimbeni lezi zilwane ezokulawula kukhona imithi okuthiwa hayi uzozwa umakho le mithi ethiwa ezitha efakwa la inhlanga uzozwa amizitha mayiseduze uzozwa egazini kukhona isayini khona lalelani ke uma isikunikile isibethelile igceke alifaka ikhonkwane yasifaka ikhonkwane futhi emzimbeni wena ibisithi nayi into lezi uzaqhela njalo intambama awugcini ngokuqhela uzophinda wena futhi ugeze ngayo why wenza njalo
uya-activate inhlanga, uyavuselela ukuthi le nto ingaphuphi. Uma ube wangakhela uzoyibona into ezokwenzeka. Uzoyaka ugijima uthi hayi bomanje lana hey abesithi uchelile hayi ngikhohle izolo athi wena yonke indawo unemthetho. Khetha ukuthi ufuna ukugcina imithetho kabani, eyinyanga noma imithetho kaNkulunkulu. Sengihlala phansi. Angikhulumi into engaziwa, sikhulume ngencwadi ekhulume khona uNkulunkulu. Wathi nina bantu abami ningaphendukeli kwabana amadlozi. Ningafuni nje ukungcoliswa yiwo ngoba mina nginguJehova ngingcwele. Nangu kushembeke manje. Ufundela amaNazaretha incwadi kaHosea 4 uverse 6 ethi abantu bami bayabhubha ngenxa yani yokuswela ulwazi. Ingakho sizonazisa emambatheni nabantu bala. Ngiyadawa abantu bala nabaphumanga bazophuthelwa. Nize nibahlebele. Amen. Nize nibahlebele ukuthi sizwe enye into besingayazi. Ubuza amaNazaretha ushembe la umprofeti wethu owasikhipha kulolu daba, wasikhipha wasenza sabaklini sagezo. Uthi bantu abami njengoba nibuthana lapha ngabe niyasazi yini isitha sika Jehova esikhuluma nazo zonke na? Aseyaphendula amadoda amadala ayekhishwe kulolu daba esethi akuthiwa kwakungocebisa wasempuza nobukhosini namani athi nceke inkosi isitha sikaNkulunkulu usathane. Isitha sikaNkulunkulu usathane aphendula kahle la madoda. Uthi bantu abami ngiqinisile kepha usathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha ubungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwa kubantu. Uthi njengoba uJehova namhla engithumile andalana futhi ushembe uthunyiwe nguJehova. Amen. Phakathi kwenu uthi le bantu abami njengoba uJehova engithumile namhla phakathi kwenu ukuba ngilethe umbuso wakhe oyifa lokuphila okuphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu nesithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Kunembubhiso yaphakade, kunombuso waphakade. Ukhethani phakathi kwembubhiso yaphakade nombuso waphakade? Uthi le ubaba ucebisa wayibuza uthi ngabe inkosi kungabe siyozigwema kanjani izithunywa zomubi ukuba singafinyeleli kithi lokhu singazazi futhi singalwazi uphawu lwazo. Ushembe waphendula wathi bantu bami omubi usebenza ngezangoma, uSathane usebenza ngezangoma. Uyacabanga ukuthi uthanda ngesangoma na usiletha njalo kwakho, uyazi ukuthi thina sikaSathane leso. Uthi le ushembe bantu bami omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engolile. Usefakaza uNkulunkulu ushembela ukuthi labantu bangcolile ningahlanga sinabo. Uthi ke umuva umba imbongolo yemoya engolile uzoba nenkinga. Uthi ke ushembe umethi ngavuma ukwazi imbongolo zemoya engcolile. Uthi ngokuba umthombo wayo nguSathane. Lokhu ngithe izolo kini yamngelana umoya oyingcwele kuphela, ilo moya lethini sihamba nawo oyingcwele kaNkulunkulu. Amen. Ulo moya esucela ukuthi uhlale kambatha, kodwa umoya kaNkulunkulu uma ngabe ungamukela kambatha noma umoya kaNkulunkulu uma sithi uhlale kambatha, uma ufika umoya omubi wesangoma uzawubaleka umoya kaNkulunkulu. Yenzani le phone manje? Sengizohlala phansi bantwana basephakameni. Uthi ke ushembe yamkelana umoya engcwele kuphela ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nalencwadi kaNkulunkulu esho iBhayibheli. Ngiyagcina ke la. Uthi xayani izangoma. Kusho umprofeti wethu maNazaretha.
uThixo yanizangoma ngokuba ziyilathi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Ingakho sithi masibona sithi fire. Ngoba uNkulunkulu usinqabelile ukuthi sihlangane nalabo bantu abazosixoshela uNkulunkulu. Inkosi usungizwile.